Sanibonani, igama lami uLungile Khambule, ngiyajabula ukuba nani namhlanje. Namhlanje sosebenza ngamaphesenti. Umbuzo wethu uthi amaphesenti u100 ungamaphesenti angakhi ku80. Uyabona ke? Mosubheka lo mbuzo lo ngasho ukuthi umbuzo lula lo. Uvela uthi ungineza u100 no80 namaphesenti kusho khona ukuthi fanele ngithola amaphesenti. Kodwa ke mosubheka kahle lo mbuzo lo ungakucaka ngoba angeke usazi ukuthi bathi amaphesenti ngiyahlukanisa noma ngiyasusa noma ngiyaphinda kahle basifuna amaphesenti waka 100 ku80. Uyabona ke? Usicela lokho. Ingakho ke kuyafana nokuthi basesibhale isibalo sethu sobhala ukuthini sothi u80 mawuphinda nalamaphesenti esingawazi kumele asinikeze u100. Yabona sesixazulile sayenza ibelula. Lamaphesenti esingawazi sizowabeka siwabhale njengo x ngoba asazi ukuthi asinikeza ngakhi. Yiyo into emele siyithole kulesibalo. Base siyenza isibalo sethu uzobona ukuthi ux uzosinikeza inombolo nje engasinikezi amaphesenti. Ingakho ke base sesicedile kumele siphendule leyo number siyenze amaphesenti. Asicale ke siphendule isibalo sethu. Kuze sisale ngo-x kuleli cala sizohlukanisa ngo-80 kuwo mabili amacala. Uyabona ke? Mase sihlukanisa ngo-80 ngapha kuleli licala kuzosala u-x. Ngapha bese kusala inamba ke esiyifunayo ezosinikeza u-x. Uyabona ke? U100 bawuhlukanisa no80 isinikeza ngakhi. Kuzomela sithole inamba ezongena kuwo amabili amanamba ngasaleli lutho emuva njengo20. U20 ungena ngakhi ku100 kayi5. U20 ungena ngakhi ku8 kayi4. Nayo ke inamba yethu isinikeza ngakhi u5 phezulu kwa4. Kodwa ke uyakhumbula umbuzo wethu usicelani? Usicela ukuthi siphendule ngamaphesenti. Kodwa ke thina sithole impendulo eyi-fraction. Abasicelanga ukuthi siyibhale nge-fraction. Ingakho ke kumele siyiphendulele ibe amaphesenti. Uphendula kanjani ukuthi ibe amaphesenti? Kahle u5 phezulu kwa4 kuyafana nokuthi uthini? U5 uhlukaniswe kayi4. Yabo? Kuze sithole ama-decimal wethu soyenzani? I-long division. Sithini? U4 ungena ngakhi ku5. Ithi ngibhale ngapha eceleni kuze sobona kahle ukuthi sithola ini. Uyabona ke? Ungakhohlwa phela ukuthi fanele sibeke abo 0 bethu ngoba siphendulani siyenza ama-decimal. U4 ungena ngakhi ku5. Ungena kayi1. U1 mawuphinda ngo4 uthola u4. Mawususa u5 ku5 uthola ngakhi 1. Yabona ke sala ne-remainder. Yakhumbula ke basenze long division afanele kusalele next emuva. Ingakho ke sizocala ke sehlise u0 wethu. U0 wethu u4 ungena ngakhi ku10 kayi2. U2 mawuphinda ngo4 usineza ngakhi 8. Mawususa ku8 ku10 uthola ngakhi 2. Fanele siphinda siyenze kanjalo sehlisa u0 until ngasaleli next emuva. U4 ungena ngakhi ku20 kayi5. U5 mawuphinda ngo4 uneza ngakhi 20. Mawususa u20 ku20 uthola ngakhi 0. Yabona ke asasaleli na next emuva. Ingakho ke impendulo yethu basiphendula ngama-decimal sithola ngakhi 1.25. Futhi ke uyabona ke asiphendulanga sayiphendulela siyenza amaphesenti. Kodwa ke sisebenzise le ndlela ngoba siyazi phela ukuphendulela ama-decimal kube amaphesenti kulula. Ingakho ke senze njena. Kumele uphindaphinde ngo100 ngoba phela ligama elithi percent limele ukuthi 100 per 100. Uyakhumbula? Mophinda i-decimal yakho ka100 ususa i-decimal yakho kabili uyise kwesokudla. Uyabona ke? Mosenze kanjalo uzobona ukuthi i-decimal yethu izosinikeza ke amaphesenti. Bese ugcineke njengoba soyiphinda ngo100 ufaka iphawu lakho la kumaphesenti. Ubonisa phela ukuthi uyiphendulele yaba amaphesenti. Lokho kusinikeza amaphesenti angu125. Uyabona ke? Kahle vele masasibheka siyabona phela ukuthi 125% iqiniso ngoba phela u100 mkhulu naku80. Ngakho izosineza amaphesenti amakhulu ukudlula u100% ngoba u80
no-8 usinikeza 100%. U100 no-8 uzosinikeza amaphesenti andlulayo u100, ngakho sizothola manje 125. Sesicedile ke.